direction as far as you can see. Lento ibonayo iyona uNkulunkulu azomnikeza yona lento ibona okusho ukuthi ngamanye amazwi yekela ukukhuluma ngezinto ongayifuni kodwa khuluma ngezinto osifunayo, khuluma ngezinto osibonayo, khuluma ngezinto ofuna ukuba yizo. Ungabi limited ngenxa ye-background yokuzalwa kwakho, ungabi limited ngenxa yezolo lakho, ungabi limited ngenxa yamazwi abantu abawasho kuwe, ungabi limited ngenxa yezinto ezikusarawundile kodwa engathi ingqondo yakho namehlo ebengavuleka besubona at distance, ubone izinto ezikude, ubone izinto ezingekho la ngoba uNkulunkulu uthi as far as you can see, as far as you can see. Mawufuna ukuba nemali ibone lento unganayo, mawufuna ukuba nomuzi ubone ungakabi nawo, mawufuna ukuba nemoto ibone ungakabi nayo, mawufuna impilo engcono ibone ungakahlali kuyona ungakayibambi ngezandla. As far as you can see, uthi uNkulunkulu ngizokubusisa, ngizokunikeza lelizwe ngendlela wena obona ngawo. Ake ngithandaze nawe mbukeli baba egameni likaJesu waseNazaretha, nampa babukeli nakulo mzuzu ngiyathandaza egameni likaJesu ngibanikela kuwena. Vula amehlo abo, wavula amehlo kaBhartimewu, wavula amehlo kaGehazi, wavula amehlo abaningi ukuba babone baba wethu ongcwele ngegama likaJesu waseNazaretha. Kuloya mlaleli osenhluphekweni, kuloya mlaleli osenkingeni, kuloya mlaleli obhekene nezimo, ngiyathandaza ngegama likaJesu, vula amehlo akhe as far as he can or she can see. uNkulunkulu wethu ongcwele ibuso zakhe asibe njalo phezu kwempilo yakhe in Jesus mighty name, amen and amen. Siyabonga kakhulu babukeli. uNkulunkulu anibusanilondoloze uBishop Dr. Thanda Zulu elapha emandeni ebandleni Utterance of His Voice Bible Church International. Bonke abafuna ukungithinta ukuba ngikhuleke nawe lento obhekene nawe, lento odlula kuyona, ukuze ngiyithandazele, ungangithinta kule nombolo ethi 082 390 443. uNkulunkulu akubusise abe kanye nawe in Jesus name, amen. That was such a powerful word.